ngasizihlalela nomkhulu. Omakhelwane besikhuluma phela sikhulanga kalula. Ubaba bengenayo imali yokuthi athathe se-Dubai, yazihlale sibe right, yazimeswela ne-rice. Esijwayele ukuphuza amanzi ukuze soxosha le ndlala. Njalo-ke ntambama umuntu beze sinkwe-1 mese sixuba nawo amanzi mese hamba eyolala, yazi impilo ingekho right. Omakhelwane babehleba bethi siyathakala, impilo esasiphila phela idlula nomthakathi. Ngisho namanye amajita sasingazwani-ke kahle, ayibuka usizi lwami ehlekisa ngami engitshela ukuthi ngiyathakatha. Fike ekhaya ngithandaza zitha zami kanti njani wayinhlekisa-ke ngami, kodwa ngiyazi uNkulunkulu uzonginika-ke nami. Hello? Hello? Sacela ukubuza ngikhuluma noNkulunkulu. Hello? Sacela ukubuza ngikhuluma noNkulunkulu. Mina ngifuna ukuphatha umhlaba mfana, uNkulunkulu uzokubambezela. Imithandazo yakho uzoyiphendula after 20 years. Stika nami mfana, uzophatha umhlaba. Bengisakuthanda ukuthi nami ngiqhubeke ngithandaze, kodwa kusathana ufikile-ke empilweni yami. Uzongitshengisa indlela e-right, ufuna ngiphathe imali, ufuna ngiphathe isamba nami ngihambe ngekari. Kuseke ngithole nayo imali kumele ngichithe igazi, vele ngidonse igane lana ngitshontshe nekababa, hambe ngiyohlala le elokishini eNanda. Ugobhe lokunye ngithi khona lapha imali, sostika namajidi ukuze impilo izoba right. Sodayisa ama-drugs sintshontshe namakari, swayise kubona ogqonqa kuze sizothola nemali. Kwakuyiyo iplani, savumelana sonke phela sesizothola imali. Sisijabulise nathi ukuze sithole ingubo e-right, siphile sibe sharp, sengimoto zethu nathi siphindele emakhaya. Yeah. Kwase kusuka ukushisa laselipini ibhim yasikhokha insimbi, lapho umama nobaba babhizi bona bayancinga. Mina namajita ngithi siphusha umshikashika, lapho kusho insimbi wasekhala kusiphamandla wathi bengithi ngiyamsiza but yasikhokhwa kumina, yasishaya kumina. Ngase ngilala phansi ngicabanga umama nobaba, ingane zasekhaya nazo lezi engayishiya zikhala. Yazi ngcono ukuhlala ekhaya, yazi ngcono ukuthandaza nokuthi ukhola usathane. Sathane ufike empilweni njengomngane ongamenywanga, ngcono ngihlala ekhaya mina ngibhizi ngithandaza. Yazi sathane ukuba ufikanga empilweni yami, ngabe ngihleli nomndeni wami.